Abathengisi manje bathatha wonke ama-video ami bewahlanganisa bethatha iy'ngane zabo beyibekela kanti nyambolo usathana umthakathi lo. So iy'ngane zingibizi ngophakela Nkosi. Sengibiza ngomthakathi. Iy'ngane zalabantu bokufika. Manje ke bakhanda ubutha ngoba ingane yakho mama wakwamyeni umizele lengane noma ngabe silwanyana kodwa sizalwa ingane yakho. Uyabona yini ukuthi thina njengomphakathi sesiqalile siyaxabana ngoba phela thina silifunde lizayizayo leli zayizayo kuwela ungumkhwenyana sekuyaxatshanwa ngemphakathini manje iyona nhloso ababeyiqondile leyo benza ngamabomu bayawazi amaZulu ukuthi anjani. Omama ke bebuyele emuva beyofundisa izingane ngokuyiqhenya kwentombi yomZulu ukuthi intombi yomZulu ayilali nomunye umhlanga. Intombazana yakwaZulu ayilali nolunye uhlanga. Yithi insizwa esinelungelo lokulala nolunye uhlanga ngoba masilale nolunye uhlanga thina kuphuma thina. Intombazana mayilale nolunye uhlanga kuphuma enye into. Mina mangiyozala ingane yakwandabandaba kumlungu ngingaba ofanyana nje ngebala kodwa izoba yimi ngeke ibe umlungu. Amantombazana awavumelekile ukulala awakwaZulu awavumelekile ukulala nezinye inhlanga. Zikhona ezinye inhlanga engenankinga nokulala nabelungu namandiya namasomali nanani. Amantombazana akwaZulu ahlanzekile awavumelekile ukulala nezinye inhlanga ngoba ngcolisa igazi. Asingolisela igazi lengane ayizalayo yentombazana izothandana nobani. Sambe sithandana amagazi alula manje la kugcwala amagwala ezweni ukuthi bhe. Kugcwala nje amagwala nje kuyogcwala amagwala phela ezweni abantu aba-understandayo nje. Indoda yakwaZulu ayi-understand ikisabele izwile nje ifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi lento oyikhulumayo nesiqiniseko sayo isabele ngamabomu. Hayi lento okuhlala nivuma yonke into. Uyafika umuntu uyakhuluma lapha ukhohlisa inkosi phambi kwenu ningamadoda. Uyafika uma lapha umuntu usopolitiki ayikhohlise nje inkosi nibone nonke ukuthi uyayikhohlisa. Niqede nishaya ihlombe. Ungabe kusukuma indoda nje lapha ukuthi wendoda man. Inkosi indala kade yaba khona la. Ayintshi inkosi. Ayiqeda 5 years. Kade yaba khona inkosi la. Uma ngabe ngempela lezi zinto othi uzozenza awukuma ukukhuluma. Awuhamba uyoyilanda so ukhuluma usuzenzile. Yeah. Nifila phela ukwenza leyo nto. Mawuthi budget izoba after 6 months budget. Why uzokhuluma manje pho? Ngoba ngabuza base kuphela 6 months le budget phela uzosebenza. Niyavuma ukukhohliswa manje bakwethu. Akekho umuntu imizi ingaka njengoba nizakhela imizi yonke njengoba ikhona nazakhela kodwa manje senivuma ukutshelwa ngabantu ukuthi imizi yeni iphatheni kanjani. Ningavumi ukukhohliswa lenkosi akekho nje umeya noma upremier noma isiphi isikhulu sikahulumeni noma ubani mayefuna ukukhohlisa abantu akababizele lapha ngaphansi kwesihlahla ayikhohlisela abantu angakhohlisa inkosi nikhona ningamadoda. Umuntu mayiqamba manga uyabonakala. Ibudget njengoba sikhuluma manje South Africa imali yokwenza izinto ikhona nanku 600 million bawukhiphela usuku lwanqunywa yimi ngingazange ngisho ukuthi khona into ezokwenzeka kwakhishwa 600 malini 600 million. Imali engakanani 600 yashona apha maphoyisa le mali. Sacela ukubuza sayitshela wesayitshela ngoba yimi enganquma umhla ka30 ngathi ngomhla ka30 akuzukwenzeka lutho kuzoba nemasha eyodwa sizosupporta leyo mashi sonke. Nayibona insizwa zazingakanani. Azange nisinike ngisho amanzi. Sabona ikubalo nje ndiza phezulu lithi uhelicopter yodwa kwathi basaqeda basahamba azange sibongwe azange kwenziwe lutho azange kusho le mali engaka yaphumela usuku olulodwa bakwethu yenzani. Imali ikhona eSouth Africa ningavumi njengoba kubhekwe enkalthweni kusuka manje kusuka umuntu ezothi yena usazofuna ukuzwa ukuthi nina yini eniyidingayo. I-democracy na 32 years ayikho into okusafanele ibuzwe abantu. Sekufanele kwenziwe manje. Uma mina ngikwazi ukulungisa lento engiyilungisayo kanje
ngingenamali nginganikezwa imali ngingaxhaswa umuntu ngisizwa wo5 beni umphakathi uphosa o5 sihamba ngabo 5 namanje ngifica umntwana wakwayikhali la egarage engine wasinikeza u1000 wathi asifaka upetrol asinayo imali sicela kini ukuthi nilokhu nisiphosela labo 5 ngoba vele uhulumeni lenkinga uyiyeke ngamabomu hayi ukuthi ingoba kunenkinga cha bukani into esiyenzela iZimbabwe manje kunemashi eZimbabwe ngomhla 31 ngokubaxosha kwami nje sebekhumbulile ukuthi banekhaya nizobona eMozambique ngenyanga ngo-August iyasuka eMozambique abahamba abantu beyocela kuhulumeni imashi ithi Nkosi yesizwe ngoba sizosebenza la sizothi Nkosi yesizwe sicela ukubuka ukuthi kuhamba kahle nendaweni yenkosi uma sibafica laba bantu inkosi asibashaye asibaphuthe into zabo asenzi lutho Nkosi yesizwe sibuze nje ukuthi wendoda lapha kukwatende la wena ungwaphi athi ngwasebangladesh bese ngisondela kancane akusikho ke Bangladesh la awubulungi kusakuloloma ubheke ngaseBangladesh ngoba ingozi ekhona ngalezi zitolo ukuthi oqashiwe akafundi lutho so kusho ukuthi nje uzoba umqashwa uyozeyofa sifuna ke kubuye umnotho lo lapha emakhaya ikhona imali zikhona inhlelo uma behamba laba bantu same time izitolo zizovulwa iqhubeke zisebenze uma ngabe ke umama owayeqashiselele izayizayo ngoba liwumkhwenyana wakhe kusho ukuthi uzovala isitolo alihlalise ngaphakathi endlini kodwa sekuyicala ke nalokho amaphoyisa ayakubona bazohamba izitolo sizom-engage uhulumeni ukuthi ayikhiphe imali yokusiza ama-tuck shops ngoba ikhona imali eqondene nalokho iwu500 million ikhona hayi ukuthi ayikho inikezwa bona laba bantu imithetho uthi umuntu okufika akakwazi ukuba nespaza shop akakwazi ukuba ne-car wash akakwazi ukugunda abantu akakwazi ukuba ne-cash and carry akakwazi ukuba ne-saloon akakwazi ukuba nemoto lezi imoto ezithutha abantu la abakwazi ukuba namatekisi but zonke lezi zinto engiyibalayo banazo kodwa umthetho umile ukuthi akuvumelekile lokho uthi umthetho uma ezokwenza ibhizinisi la eSouth Africa ufuna abe nemali engango5 million aqale ayifake ibe ngaphambili bese South Africa through treasurer ukuze kuzoba ukuthi uma kwenzeke ephula imithetho afayinwe kule yamali uma kwenzeka kufanele ahanjiswe ngoba umthetho akufanele umuntu ahanjiswe ngemali kahulumeni kufanele ahambe ngemali yakhe ngoba wayifikela phela so ke yonke le mali esetshenziswayo ukuthutha laba bantu ithenda nje yokuyidlela imali nokulungiselela ukhetho mina abantu ngithe abayihambele angishongo ukuthi abathuthwe ngathi abayihambele bayahamba webakwethu abantu bayahamba futhi nizobona ukubona labo kuthiwa abafuna ukuhamba la kuthiwa bagoloza kusasa ngiyegoli nje mangisuka la ngizolala eGoli ekuseni kusasa nibuka iTV ngizobe ngivala izitolo eGoli kusasa bayahamba mangibuya ngomhla ka21 ngomhla ka20 ngomhla ka30 ngiyolungisa eZululand ngiyovala iZululand yonke kuze kushaya umhla ka10 August mangiqeda ngiyaphinda ngiyakhuleka enkosini ngiyabuya so ke uma ungani zoqala la kwayikhali ngomhla ka12 zoqala lapha enkosini yakwayikhali ngomhla ka12 mangiqeda khona ngiyehla ngizangapha nenkosi ungwane futhi singithintile ekseni umalume wami lapho wanqumalo inkosi singithintile amakhosi angapha ngizohlala la inyanga yonke la uma ke kunomngane wezayizayo hamba ubulitshela ukuthi uyabona ke nangokwe kuphaka imithaka uneke izandla uvela ungalokhu uyifaka kule nkulumo uthi uyakuhlebela uthi wengane yakwethu cha mina nginayo inkinga nawo kodwa kuyambona lo muntu lo nami ngeke ngikwazi ukumlawo uma ukweleta hamba uyokhokha ningawabalekeli banikeni imali ukuthi ahambe ehambani wakhokhela uma induna yabeka umuntu okufika induna inkosi ungayitshelile hamba umphucu incwadi hamba umphucu wathi ngibolele incwadi yamanika uyithatha ngoba mina mangiyithola mina eThekwini uthi awuzabenze nje kanti inkosi ngihleli nayo nje iyanika lo muntu lento ukuthi akahlale phakathi kwabantu umuntu onukayo so ke sizokwenza ngokuthula ke inkosi yesizwe siyathembisa ukuthi inkosi njobe isemukela akukho esiyokwenza amaphoyisa engekho
akukho esiyokwenza futhi kwephule umthetho, akukho futhi esiyokwenza induna yakuleyo ndawo okunaleso sitolo khona ingenalo ulwazi. Ingakho konke sizokwenza sizodlulisa enkosini, inkosi ibisisinika umuntu ofanele osuke okufanele asiphelezele siye kuleyo ndawo leyo. Nkosi yesizwe ngithokoza kakhulu ngethuba uNkulunkulu abusise. Siyabonga.